Ngalolu suku shuthi saya-ke utshwaleni sijwayele ukuya. Nakhona niyathengelwa. Siyathengelwa sinayo imali ngithi asisebenzi. Okay. So safika ngempela-ke basithengela abafana kwabamnandi njengoba sijwayele. Kanti ngalolu suku ngeke sikwazi ukuphuma ngendlela esijwayele ukuthi siphume ngayo. Indlela injalo Ukuthi uqasha sibaqashele ngayo. Okay. Shuthi mhlambe babe sebesihlakaniphela ngazo. Sathi mesithi sizama ukuhamba basibamba sebesibambile-ke kwashuthi bathi sohamba nabo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyintokazi ezala Mamkhize. So sivakashela namhlanje udadewethu nakanjani zosichazela ukuthi engabe bamgila ngani, kwenzakalani, usahila noma cha, if edinga usizo noma ezoxwayisa abantu, uzicacisele ukuthi ingabe uze ngani la ekhaya namhlanje. So-ke asike sizwe ingabe usiphathele ini, sabona kunjani? Sanibona sisi njani? Siyaphila wena? Ngiyaphila. Igama lami nguThobeka. nguThobeka kaNgcobo. Yes. Ngisuka ngala eMthwalume. Kunesigameko nje sisebengifisa ukuthi sikhulume ngaso noma ngisixoxe nawe mhlawumbe ungangitholela usizo. Okay. Mhlambe ke singakafika esigamekweni, ngike ngithanda ukuthi ngazi ukuthi ubani, ubuya kuphi, bekwenzakalani ekuphileni, ekukhuleni kwakho, cause uthola ukuthi sometimes uzungena nje esigamekweni uzuba nenkinga eziningi baze bakugila. Mhlambe besikade sinjani sime ekhaya. So into engidinga ukuyazi ukuthi ukhule ndlela ini, bekunjani ekhaya, bese njani isimo, mhlawumbe ngabe ukhulele kubazali abawu2 ngokubambisana noma mhlawumbe umzali beyedwa noma bekugogo nje mhlawumbe nomkhulu, nje wakhuliseka ngale ndlela ukuthi mhlawumbe bekunzima kakhulu ekhaya, uthi mawucela into kuthiwa hayi asike silindeni kuphela inyanga, noma uthi mawucela into manje bewuvele uthole, noma uthi mawucela into kuthiwa hamba uqala uhlakule lapha leya part le yakho kuyima uzothola something. So ngifuna ukwazi ukuthi wena ukhuliseke umntwana okanjani, besinjani sime ekhaya. Okay ngeke ngiqambe kamanga, isimo besingekho sihle. Besingekho sihle nje ngale ndlela ukuthi bekumele usebenze before uthole into ecelayo. Okay. And okunye bekwenzeka bungayitholi vele kalula, ngisho seyicela ukusebenzelile. Okay. Uthola ukuthi uzosebenza ungayitholi. Okuyinto ehambe yahamba-ke ngokuya ngikhula. Ngagcina ngijoyina abangani, saba nabangani nje, saba senza izinto ezingasekho right, ngashiya esikoleni, ngaxoshwa ekhaya, ngase ngayiphilela impilo yami-ke. Ukuxoshwa nje uyaphi? Kamngani, mhlawumbe noma kabhutiza, mhlawumbe ubunayo kwi-relationship ngaleso sikhathi, noma uzibone wayaphi? Ngaxoshwa ngahlala kamngani, nakamngani angihlala ngesikhathi eside, umama wakhona naye wangixosha. Then ngagcina-ke ngihlala nomunye kumngani naye oyihlalela yedwa esixoshiwe kubo, sahlala-ke nje kanjalo. Nirentile la? Siyarenta Sure. kodwa singasebenzi-ke futhi. Yes, ngifuna ukuya lapha impela ukuthi kwayona nje imali yokurenta niyithatha kuphi? Sasinganayo indawo nje kuthiwa singayichaza ukuthi siyithatha kuyona. Kwakuba ukuthi siyayihambela nje, mhlambe siyele eklabhini, sitholela abafana, sithola imali ngaleyo ndlela. Asike sivele nje sihlale phezu kwaso isigameko, ungichazele nje la siqala khona ukuthi yini le yanigila noma le eyakugila wena, yaqala kuphi, isuka kanjani, uzufinyelele kuvuthondaba. Okay. Ngazi ngiqale kanjani lento le ithanda kuba nzima, kodwa-ke shuthi sahamba nomngani bezisijwayele vele ukuhamba. Lo ohlala naye? Lo ngihlala naye. Sijwayele vele ukuyihambela, siyele emaklabhini, sifike laphayana sihlanganele nobhuti, siyayiphuzela, bayasithengela, baphinde basigodukise noma sikwazi ukuthi sibacashele sometimes, siphume sihambe. So kwakuyinto nje like wonke ama-weekend esiyenzayo leyo. Kwazofika usuku-ke la ekwaqala khona ukuba khona inkinga.
Kwenzakalani? Okay. Ngalolu suku kusho ukuthi saya-ke utshwaleni sijwayele ukuya. Nakhona niyathengelwa? Siyathengelwa, sinayo imali angithi asisebenzi. Okay. So safika ngempela-ke basithengela abafana. Kwaba mnandi njengoba sijwayele. Kanti ngalolu suku ngeke sikwazi ukuphuma ngendlela esijwayele ukuthi siphume ngayo. Indlela injalo Ukuthi uqasha sibaqashele, ngayo. Okay. Shuthi mhlambe babe sebesihlakaniphela ngazo. Sathi mesithi sizama ukuhamba basibamba. Sebesibambile-ke kwasho ukuthi bathi sohamba nabo. Kiwaphi? Bathi siyendlini zabo. Hawu. Mhlambe ngabe babehlala endlini eyodwa bona noma omunye wahamba nomunye umngani wakho nawe mhlambe wahamba nomunye Saya endlini eyodwa. Endlini eyodwa? Engazi ukuthi babehlala bonke yini noma ngoba babefuna ukwenza lento ababeyenza. Okuyiyona into ebuhlungu kakhulu eyasehlela ukuthi sagcina siya kubona sayithola sesireyishwa. Singenayo futhi indlela ukuthi siphume ngoba phela vele asazi sasikuphi. Sasisuke lapha eklabhini sasisuka khona nabo bafike bayosihlisa lapho ke endlini zabo. Benza ke babekade befisa ukwenza kuthina. Mana ke before nize ningene emotweni. Angisho nina benijwayele ukucasha. Yes. So kulokhu ke nahluleke ukucasha. Kwase kwenzakala mhlambe ubani waqhama nokuthi hayi asingenele emotweni sihambe and mayethi kuyahanjwa uthi khanja kuyiwapi? Umfana owasho uyedwa kulabo abanye ngithi. Wayeqondene nobani? Wayeqondene nami. Okay. Washo ukuthi njengamanje siyahambani siyophuzelana endlini. Okay. Yes, siyophuzelana endlini. Mesithi thina hayi thina sesicela ukuya endlini kwathiwa hayi ayikho ke leyo nto. Hawu. Njengamanje siyasuka la singena emotweni sonke siyahambana. Loyo mlisa loyo nani imthole eklabhini noma kwakuwubhuti nje vele nanijwayele ukuyikhulumela naye? Ubhuti nje sijwayele ukukhuluma naye ngoba omunye wakhe umuntu nje simaziyo but Okay. Osabekayo. Okusabekayo ngoba yonke lento le lokho yenzeka sineminyaka manje but asidluli kuyona. And yena siyambona ngithi kodwa sikwazi ukukhuluma ngalento le because ayikho into esayenza. Asivulanga case ngoba sisaba ngoba sasatshiswa. Okay. Ukuthi meke nje savula umlomo noma savula ama case thina sizobulawa. Sure. Manje ke inkinga esibhekana nayo ukuthi lento ayidluli. Ayidluli noma ngabe uthi uqala ama relationship mase kufika kule part ukuthi fanele kuhlanganwe. Yes. Uyabuya yonke le nto leya. Mhlambe ke angiqondile ukumba amathuna noma angiqondile ukubuyela emuva but ngifuna ukunderstanda. Okay, ningene ke emotweni then niyasuka niye endaweni ningayazi. Senifikile ke senipakile lapho seningene endlini. And then njengoba wayethi lo wayeqondene nawe siyaqhubeka siyophuzela endlini. Mhlambe ngabe zazi ikhona ezinye iziphuzo enadlula naye ethenga endleleni kade niya kuleyo ndlu leyo enaningayazi noma nayifica endlini noma kwakuvele kungekho nje ukuthi siyoqedela endlini babefuna ukwenza nje lento babefuna ukuyenza not ngoba nakuukuthi niyoqedela ukuphuza endlini. Iphuzo azikho ezathengwa kwathathwa lezi ezazikhona ngaleso sikhathi Eklabhini. Yebo saphuma nalezo kwaqedwa zona-ke kwaseke benza into ababevele behlose ukuyenza. Mebeqeda lapho ngaleso sikhathi wena bewu tipsy noma bowungaboni noma ngingachaza kanjani nje bese kunzima kakhulu ukuthi ubuke ukuthi kwenzakalani ngenxa yokudakeka kwemizwa noma bewubona bewutipsy? Bengibona but bengekho into engayenza. Okay. Bengekho into engayenza. Bengibona kodwa ngoba phela besingeke sikwazi ukubaleka. Kulesimo besikusona bekumele ukuthi silalele bona because babesisabisa. Manje kukunsabisa. Mhlambe kunsabiseni kwabo khona ikhali ababeyiphethe noma bebenisabisa nje ngomlomo? Banazo ibhamu vele babeyifakile.
Sure. So nifika ke endlini omunye uyathatha omunye uye ekamereni lakhe noma omunye uthatha enkorela noma nonke lento eyenziwayo yenzelwa la wonke umuntu uyabuka Yenziwa la. phambi kwabanye Bashintshana abantu. ngathu la. Angithi thina siba u2 bona mhlambe babe u3 or 4. Sure. Yes. Anigezile. So lokho enigcina Asigezile. ugeza kade nisuke endlini. Asigezile. Mhlambe kwabe isikhathi esingakanani nje lo mshintshiswano wonke. Angazi kodwa nje Kwaba kwaba isikhathi isikhathi. eside. Kwaba isikhathi eside because basikhipha ebusuku ey'ntatha. Basikhipha ey'ntatha, besikhipha ey'ntatha bayosilahla futhi ehlathini abasisanga endlini. Nakhona abaniyisa endlini basanikhishiye ehlathini. Lasishiya ehlathini nje. So kwafike kwenzakalani mase nifike ehlathini mhlambe amafoni ena bekunina Asisenawo amafoni, asinazo iy'khwama, sesiyithina nje. Sihlele ehlathini, sekumele sithole indlela yokuphuma ehlathini. nenze njani? Sawalka i-distance mhlambe i-hour lonke until siyofika ngasemgaqweni. Ku-main road. Sazama ukuthi sithole lift until siyofika endlini. Menithi niyayibuka le ndawo le mase nifikile ku-main road niyayazi? Asikwazi. Anikwazi. Asazi nokuthi kephi. Mese nisuka ku-main road njoba uthi nathola ulift. Mhlambe ngokubheka kwakho nanongokukala ngesingawo laphela yini i-hour noma mhlambe 2 hours noma isikhathi esingakanani nisuka nisuka ku-main road niye endlini. Kwaphela mhlambe i-hour and 30 minutes. Ha. Yes. Shuthi nanikude. Sasilahliwe nje la singaze sikwazi ukufika kalula endlini. Nakhona futhi anigezile. Asigezile. Ngithi benzile itade befuna ukuyenza basidaqa. Protection. Yo. Mhlambe Mhlambe ngabe sekunike ngaleso sikhathi okay ngiya-understand ukuthi naningasebenzi but emakliniki angicabangi ukuthi bayakhokhisana for mase kuthiwa uyafika uyachaza isitori sakho udinga usizo mhlawumbe udinga i-counselling yonke leyo nto leyo senike nazama mhlawumbe ukuphuma nihambe neklinikhi nichaze ukuthi kwenzeke nani sicela nani for yabo nje manje kunezifo-ke nje ey'ngangozulu mhlawumbe ngabe nakulandelela ukuthi nihambe neklinikhi ngokuphuthuma noma nanisathukile ningakathandi ukukhuluma ngalento ningakathandi ukuvela ebantwini nabo mhlawumbe kungcono nihlale endlini. Uyabona nje sisi ngoba ngikhuluma nawe la umuntu oqala esikhulume naye ngoba sibhalele nini. Okay. Asikaze sikhulume ngoba sikaze sitshele ngisho umuntu wasemndenini. Yo. But ngenxa yokuthi akudluleki kulento. So ingakho sibhalele la mhlambe nizoba nalo usizo ukuthi sizakala kanjani kulento leyo ukuthi sikwazi ukudlula kuyona. Asikaze nje siye komakliniki. Akekho futhi wakhulelwa kunina. Ngenhlanhla ke akekho wakhulelwa. Akekho. Into esingazi ke ukuthi izifo azikho. Izifo anikaze nicheck lutho. Mhlambe ngabe njengoba ufike wedwa la wangafika nomngane wakho lo wawuhlala naye ngaleso sikhathi yini yena emvimbile akafuni mhlambe uyasaba ukubonakala ebantwini noma akakafuni ukukhuluma ngalento mhlambe akakadlulisa akakabe ready for ukuthi asengaphumela obala achaze usikwenzakalani. Ngiyacabanga ukuthi akekho ready kodwa futhi asisahlali ndawonye. Okay, kade asisahlali ndawonye kade ngamgcina. Okay, so mhlambe ke mangase ngikubhukhele i-counselling mhlambe ungazihlupha ngokuhamba umfuna uzumthole nihambe noba uthi leyo journey ye-counselling noma uzofisa ukuba wedwa njengoba uvele wedwa nje. Uma kungaba khona lelo thuba ngingazama ukuthi ngikhulume naye ngizwe ukuthi yena uyimisele yini. Okay. Noma mekuthi-ke yena akathandi mina sengingaya ngedwa. Okay. Ngoba mina ngibhale la ngoba ngidinga lona usizo. Alright, ngiyakuzwa. Mhlambe ke ekhaya kumuntu obukele ongaqondana nokuthi abukele le video le, uthola ukuthi naye uphila ngakho ukuthi ahamba emaclubini, afika aphuziswe mahhala and then mhlambe aqondane nabantu abahlukumezayo, ayithole ngaphansi kwalesi simo sokuhlukumezeka njengoba kwenzekile kuwena. Mhlambe lo muntu ungafisa ukuthini kuyena engakangeni mhlambe ebungozini bokuhlukumezeka
noma osengenile kuyikona ukuthi akakwazi ukuthi aphumele obala ahambe ayofuna usizo, akaze aze aye eklinikhi, akaze azenze lutho, ulokhu egqumile lento enhliziyweni yakhe ethemba ukuthi kuzodlula. Ungafisa ukuthini labo bantu? Engingakusho nje ukuthi akudluleki. Akudluleki lento sengihlale nayo mina iminyaka eminingi. Indlela nje elula yokuthi noma engicabanga ukuthi ilula ngoba ngibhalele nini ukuthi mhlampe mawukhuluma ngayo kuba khona umuntu ozonginika usizo. So manje khona umuntu ohlele ekhaya nayo nenkinga ecishe ifane noma efanayo. Kungcono ukuthi aphumele obala khona izokwazi ukuthola usizo. Bese ongakafiki kule nkinga abese yazi ukuthi nje ayikho into ozoyithola ebafaneni mahhala. Kubi emaklabhini. Ayikho into ozoyithola ebafaneni mahhala, ungabaleka okokuqala nokwesibili kodwa bazokubamba. Mhlambe kulabafowethu laba bona abaziphilisa ngokuthi nje mhlambe ba-single, awekho ama-relationship abakuwona azekayo noma amile, baziphilisa ngokuthi nje bebefuna something bazohamba baye emaklabhini, bafike benze ngendlela abafuna ukwenza ngayo kuy'ngane zabantu and then bashiye kanjalo. Mhlambe labo bafowethu labo ungafisa ukuthini kubona abazisa ubuhlungu abantwana babantu ababafice lapha emaklabhini? Siyanicela bafethu ukuthi niyeke lento eniyenzayo ibuhlungu. Ibuhlungu lento eniyenzayo and asikwazi thina ukudlula kuyona thina abantu besifazane nezingane esidlula kuyona. Kuyinto nje engapheli. Kuyisilonda esingalapheki. Noma ngabe I'm sure ukuthi noma ngakhuluma ne-counselling kodwa kuyinto engeke iphele engqondweni. Izohlala ikhona ikwenza ukuthi ungakwazi ukuqhubeka nempilo ngoba awukwazi ukuqala enye i-relationship kahle. Uhlala unalento le ebuyayo ukuthi mina sengike ngaba. So senicela ukuthi niyeke lento le. Maningayiyeka nje. Ngiyezwa but ngiyabonga ukuthi uphumelele obala wakhulumisana nami, ngiyabonga kakhulu. Sizokubhukhela i-counselling ubone ukuthi mhlambe ekuhambeni kwesikhathi kuzolunga. If futhi akulungu uyophinda ubuye ufone njengoba nakho ufonile siphinde sibone ukuthi senza kanjani ukuze ube right. Ngiyabonga kakhulu sis. Mbuka lapha ekhaya nizwele nani ukuthi kuhamba kanjani. Uyacela usisi la ukuthi indlela abafowethu abenza ngayo emaklabhini ayikho right and akudluleki kuyona and ibhlungu cause emaklabhini sonke siyazi isizathu sisodwa nje ukuthi niyoyikhiphela istress, niyiphuzele, ni-enjoyele but hayi ukuthi usukuyela ukuthi kufanele kube khona umuntu ozobuya naye lapho uzomhlukumeza nakhona engavumanga. Kubi ningakhohlwa ukuthi nani bafethu nikhulile nizele ingane. Uyacabanga umntwana wakho egowa ngaphansi kwalesi simo lesi sokuhlukumezeka thola ukuthi awukwazi ukumsiza ngalutho. So ngiyathemba ukuthi niyazi ukuthi into eningathanda ukuthi yenziwe kunini nani ningayenzi kwabanye. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi ni-subscribe, ni-like and share. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha ziyakala mzala.